into engixaka ukuthi manje sekugcwala amakhamera manje. Hayi no mfethu amakhamera bese sokuncoma mfethu unentombi enhle. Ya khona ngakhetha impela. Intombi yakhe inhle ya. Ngiyayigada nje nabantu emakhaya abayiboni sisawuhlala i360 akameteke bekubona uyishaye ngapha ukuthi nje. Ayi kodwa manje bafaya sishawa wena. Shayele wena bafu ngicela ukushiya ishaya umshayise. Ayi ayibafayi. Ya. Uthandana naye uyalala naye. Hayibo kwesiki lokho kuzotshela umphakathi yonke lento. Akagcini ngokuthi uthandana mhlawumbe nalo mama umdala kuphela akanginaki. Even hayi inhle kujwayelwa ke la. Mangakutshela ukuthi nasembedeni uzoxova udaka. Hayi uyafuna kwasiqiniso. Mtshena. Ya vele ngiyalala. Vele ngiyalala. Yabo and futhi lokho kuyangisebenzela. Ayikho ehlekayo. Ayikho ehlekayo. Okay. Angisaphiki ke manje sengibuza ukuthi mina yena lento lisalukwazi ngoba sengisiza ngoba phela mina ngisebenza angazi. Yabo. Siyangisize kondleni wena njengobunjina. Naso salukwazi sakho yezo sondle wena ke. Ukwenzela mina sondle wena ngifune kondliwa izalukwazi mina. Manje ondliwa isona noma ondliwa yimi. Imali iphuma kusona ukusho ukuthi ngondliwa isalukwazi. Wena ubukwazi ubusihlama nje unjena nje. Ngiyabuza ubuhlama nje unjena. Manje usuke ibhayizisa mfethu. Akekho sithando. Ngicela ungibuye kahle mina uhlamba. Cha ngisho ukuhlama phela ngisho lo bengenapo ebroken nalutho uzokhokha ngani? Ngoba usisethi nasembedeni soshaya udala. Wenza njani kwisalukazi? Or la manje okay manje nalokho futhi ngikusho phambi kwekamera. Ukusho phambi kwekamera nje. Wenza njani ifuhlulo kunelisa untanga yakho? Wenza njani emntwaneni omdala kunawe? Hawu umuntu wena wazini ke wena? Ngazini. Ayethu angifuni xa. Wena ungenapho wena? Ngicela ukutshela into ongayazi umuntu wakho uzomshela. Uzomshela? And ngizomqoma. Hey Uzenza inkinga. Shuthi manje shuthi ngenza islima. Shuthi manje ngenza islima. Ya ngifuna ukubonisa ukuthi nawe ungaba inyoni. Wena senze utshela ukuthi lengane ngoba uyonda. Shuthi manje ngiphatha kahle. Shuthi manje uchuza yena. Shuthi kahle uzizwa njani manje? Ngoba phela awusuke wedwa umuntu emhlabeni wena. Wenza nje ngimina. Usuyakhala manje? Wenza nje ngimina. Ngitshela ukuthi usile inkinga yakho. Ya nami nayi imali. Ngiyabuza ukuthi uyenza mina. Ngeke umshaye. Hayibo. Ngeke umshaye. Ngithi ngiyabuza. Bese musilokhu ukhuluma mfethu. Usungikhomba mina mfethu. Ngizokukhomba uzowenzani? Wena musa mfethu. Uthi nizolunga. Wena musa ungijwayela kabi. Ngeke ushaye ngana bantu. Yena ngoba umasaka nje. Yimi umasaka futhi. Umasaka wena. Tshela. Ubuza izinto ezomasaka. Mina kutshela mina. Masaka. Hayi mina shothi mbele futhi lento lenzakala la mina kumele ngingabizwa la. Nginibingelele ngiphinde nginamukele amakha TV bafethu usithembiso lo umfana wangobese phansi enquthu kwaNkomo Zinya uPolish. Ngila emakha TV ngiphethe usisi naye ozositshela ukuthi kule mjolo engaka exakile kule minyaka le ngabe wakho umjolo umphethe kahle noma umphethe kabi. Sisazoya emjoleni ke bafethu imakha TV in partnership neEasyBet. Ngabe uhlezi udlala kodwa uyadliwa. Yabo ngoba kuyi World Cup ngiyafunga nasi. EasyBet unamanye amakhodi angekho ndawo. Kulula kakhulu ukuthi ubambe ngoEasyBet, kulula kakhulu ukudlula zonke izindawo ezikhona zokudlala. Yabo nje ebholeni ngoba kuyi World Cup mongena ethimini contact ubuild a bet izinto ezilapha azikho ndawo ayikho into ngeke uyisho uma wazi ukuthi i-team enkulu idlala ne-team encane ungavela uyosho ukuthi lo goalkeeper we-team encane uzoshaya ama-save o3 noma ama-save o4 akhona lawo ma-option awekho ndawo ukuthi uMessi uzoshaya ama-shot awu6 ngoba lokho eshaya ama-shot awu6 ama-shot on target awu4 ukuthi uMbappe uzoshaya ama-shot awungaki ukuthola lapha ukuthi bazomhlaba kangaki ukuthi uzokwenza ama-offside awungaki ukuthi yena umuntu uzohlaba kangaki uyawazi ke ama-play ukuthi lo uthanda ukuthi uVinicius uthanda ukukhuluma bazomnika i-yellow vele bese uyadlala uyithola usunemali ungakhohlwa ukusebenzisa i-promo code ethi SITHE50 bafethu mongaka subscribe emakha TV ngicela usubscribe nathi siyafisa ngelinye ilanga ukuba ne-studio singashisa abantu ngelanga usiswa abantu usuka la usuka khona ngizomfuqa ngelanga la inhlupheko subscribe soba rich ngelinye ilanga siswa njani ngiyaphila butwami njani ngiyaphila
Eyi, ngike ngabuka kuma-social media kulezi insuku yonke into ingomjolo. Abanye bayaxabana, abanye bayashada, abanye yithembu, ama-movie o-polygamist. Usuyibukile? Eyi, uJonas, ngiyibukile bhuti. Uzizwa unjani ngesithembu? Angisithandi, angifuni ukuqamba amanga. Unaye uJonas empilweni? Nginaye, ukuthi uhlukile-ke lo, nginenkinga nje yabhuti omncane kodwa uthanda omama abadala. And lento lena ingiphatha kabi because ngaqale ngezwa ngabantu, ngangabakholwa. Kuthe ekuhambeni kwesikhathi ngathola ukuthi kahle kahle uthandana nomama omdala, umama ongamzala. Manje sengibona ukuthi kahle kahle angize ngizokubikela lento mhlawumbe wena mawukhuluma naye uzokwazi ukuzwa mase kuba kuyena ukuthi uyamshiya lo mama omdala noma uqhubeka naye okanye uzoqhubeka nami. Because I shame ubhizi nalo mama lo. Ubhizi naye, so ngicabanga ukuthi mhlawumbe wena mawungase ungenelele uzokuzwa wena ngoba akasanginaki. Mangithi ngiyazama ukuba na akanginaki, angazi ukuthi kumele ngenze njani mina njengamanje. Oh, ulala nesalukazi. Umama ongamzala iminyaka yakhe mhlawumbe ngayiphinda kabili kuze edeke futhi. Mdala lo mama, uyaziwa even nangase endaweni. Umdala nje impela, umama omdala. Okay, but khona umuntu ozothi ungamshiyi. Isizathu sokuthi ngingamshiyi ingoba ngiyathembela kuyena, ngiyamthanda kahle kahle. Noma ngithi bengimthanda. Kodwa manje ngiyabona ukuthi lento ayenzayo iyabheda. So angeke ngize ngikwazi ukulokho ngiqhubeka ngi-understand into eyenziwa umuntu engekho right. Because kumele ngabe uyayibona lento ayenzayo ukuthi ayikho right. Yabo ngoba ngisho ukuthi bengimthanda noma mhlawumbe ngisho ukuthi sakhona lolo likhono omncane kodwa ngeke ngikwazi ukubekezela umuntu othandana nomuntu omdala. Yebo bhuti. No, izwakele kakhulu, so sifanele sikhulume naye uJonas Junior lo. Impela. Simuze ukuthi kungani thana nabantu abadala. Mhlawumbe mawungakhuluma naye uzokuzwa wena ngoba mina hayi angiboni. No, into ebalekile ukuthi wena ukhulume naye kodwa sengikhona because mina yabo wena umazi kangcono umuntu wakho. Ngizothi sengikhona mhlambe mase sisonke uzosizwa ngoba asibeke kanjalo. Bafethu asihambeni somthola uJonas. Siza ukuthi ezozeshiya intombi enhle kangaka ingangaye yena khetha ukuthi ayothandana nezalukazi ikuphi inkinga yakhe. Siyabonga. Bafethu sesibuye sabuya ke naye ikhapuli. uJonas mfethu yaphina. Yaphila please. Uyayibuka le series etrendayo le. Jonas. Ngiyambona ngoJonas. Mvumile. Hayi mvumile uJonas. Represent amajita. Hayi yawamela lamjita amajita. Okay. Ngakho na uzenza yena. Ukanjani manje? Kwaliwa manje. Uzenza yena uzuyamncoma. Kanjani Mana ngisathi ngizobuza ukuthi imama uyalazi nali seliyakulwisa. Uyamncoma uzenza. Ngiyalazi mama, hayi mama lami lento engixaka ukuthi manje sekukhona ama-camera manje. Hayi no mfethu ama-camera bese sokuncoma mfethu nentombi enhle. Ya khona ngakhetha impela. Intombi yakhe inhle. Ya. Nami ngiyayiqada nje nabantu emakhaya abayiboni sisawuhlala i360 akamuntu ke bekubona uyishaye ngapha ukuthi nje. Ayi kodwa manje bafaya sishawa wena. Shayele wena bafo ngicela ukushiya ishaya umshayise. Ayi ayibafayi. Ya wakhetha. Ya ngakhetha. Mawubheka ikhona into engenza ukuthi umchithele. Ya ikhona into engenza ukuthi ngimchithele. Ngobani? Mina ngikutshela ngaba uzazi ufunani. Angaba ngizazi ngempela. Hayi kodwa ke usibizile la wathi khona afuna nikhulume nathi sibe khona. Nginenkinga ke noma ngiyaphapha mangingamkhulumela ukuthi usibizeleni. Uyena umuntu ofanele akutshela ukuthi kahle usibizeleni. Manje na ukusibiza lana ngama-camera indaba ledo leyade ufuna ukisho ngayisho mhlawumbe endlini ke. Hayi ake simnika yisho. Uyikhulumele nangu Thabiso. Nginenkinga futhi sithe. uThabiso uthandana nomama abadala. Hayibo. Akanasi ishwa ke leli. Hawu into eyenza ukuthi ngikubize ukuthi ube khona la because ngiyazi ukuthi mhlawumbe egcineni uzovuma mawukhona ngoba makukhona mina naye uzolokho ephika
ngoba uhlezi ephika vele. Man uyithatha phike le Tesho. Ukhuluma Thabiso. Hawu mana phela into manje phela ikuphuca mina ukuthi manje uyithatha phi Tesho. Ngasekhaya akekho ngazi ukuthi uThabiso uthanda nomama odayisa utshwala. Uhlezi ephika. Tshwala. Khona umama omdala ngasekhaya uthandana naye and singamusho. ngeke ngize ngimusho akagcini ukuthandana naye uyalala naye. Hayi bo kwesiki lokho kuzotshela umphakathi yonke lento. Kumele wenze njani nama wenza izinto ucabanga ukuthi umphakathi ekugcineni ngeke uzazi. Mina kodwa ngesibona isidingo sisenzele lento la. Ubufuna sikwenzeleni. Noma sibe naye umama. Ubike ezinye inkinga komunye umjedo. Ngenze njani? Wena mawenza izinto zakho. Wena ubona irathi ke lento yenzayo. Wena irathi lo yenza ukuthi ulale nomama ongakuzali. Wena ku right ukuthi wena ukuthatha uphi lo nto phela ngiyazi mina. Akekho ngakho ufakazi lapho ukuna even ngisho athiwa sikhipha ifoni yakho manje ngiyazi ukuthi singakuthola efonini yakho kodwa usuphika ayikho lo nto ayikho lo ikhona singayibona ifoni baba singayivula ifoni hayi buka kanjani manje kubheka ifoni yami uyabona ukuthi sho kanjani ikhona into efihlayo kanjani ikhona into efihlayo okay bengisakhuluma ukuthi sithe silalela akagcini ngokuthi uthandana mhlawumbe nalo mama omdala kuphela akanginaki even hayi inhle kujwayelwa ke la mangakutshela ukuthi nasembedeni uzexova udaka hayi bo hayi bo uhlezi usho ukuthi inkinga yena lo mama lo ahleze naye ungibonisa nabantu kahle kahle shuthi kahle kahle yimi slim yazi salukwazi ukukhuluma ngaso ukuthi awuqhubeke ayikho vento ephikayo because uyazi ukuthi mina ngoba ngisho ukuthi wena uthandana nomama omdala and iyazi ukuthi uthandana naye endaweni shuthi kahle kahle abantu babuka mina ezislim ngibhizi ngiqaja uThabisi soka lami yafuna kwaziqiniso mtshena vele ngiyalala vele ngiyalala yabo and futhi lokho kuyangisebenzela ayikho ehlekayo ayikho ehlekayo kuyangisebenzela kuyangiseyo ile mali le ngiyisebenzisayo for wena uthi ngikwenzele izinto yabo ngiyithatha ke kunzima ukuthi wena uyofaka iCV yabantu ubona odanga abakho besebenza wena ubona ukuthi kungcono ukuthi uhambe uyovula abantu abadala imlenze athi uyabona ke ngikathi uthatha la izipho zami uthatha ubonga ngeke ukhokhe konke ngeke ukhokhe konke hayi bo ngeke ukhokhe konke ngilalela futhi bangathi ufuna ungijabulisa cha phela ne respect ayibe khona angeke ibe khona irespect wena ubukise ngami wena endaweni ufuna ukuthi mina ngihloniphe mina uzongibukisa phambi kwamakhamera ngizokubukisa hayi bo mangathi wena ufuna ukuthi mina ngihloniphe nawe ngabe uyayihlonipha nihloniphe nami mana mchita bethi nihleli lana nikhuluma lento la awuthandi ngithandi ini mana bethu uyayithanda lengane hawu ngiyamthanda ma wayithithela nesalukazi hawu hey and why ubona ukuthi mina ngirong ngokuhlala naye umuntu wakho mfethu mina ungibizile wathi khona afuna ukukhuluma naye akakwazini ukukhuluma nami angazi phela mfethu ingoba uzoyenza lento yenza manje manje uyaphika yini engizoyikhuluma nawe ulokhu uphika ngizokhuluma nawe because angisaphiki ke manje sengibuza ukuthi mina yena lento lisalukwazi ngoba sengisiza ngoba phela mina ngisebenza angazi yabo siyangisize kondleni wena njengoba unjena mina ngifuna lalela ke yazi ukuthi itonzwilalela la itonzwilalela ngizwa qhubeka yazi into singibuza ubhuti manje la qhubeka naso salukwazi sakho yazi sondle wena ke ukwenzela mina sondle wena mina ngifune kondliwa izalukwazi mina man ondliwa isona noma ondliwa yimi imali iphuma kusona ukusho ukuthi ngondliwa isalukwazi wena ubukwazi ndokho sengiyakwazi ngani manje ukwazi ngami nje ngizozama ngazo zonke indlela ukuthi imali yakho ngiyakubuyisela man obusihlama nje unjena nje ngiyabuza obuhlama nje unjena yena man usuke ibhayizisa mfethu akekho ngicela ungibuye kahle mina uhlamba cha ngisho ukuhlama phela ngisho lo bengenapho ebroke ngenalutho uzokhokha ngani ngizoba nayo ukhokha ngani wena unayo na imali anginayo imali mina imali ithatha kodwa ngiyazama mana mfethu ngiyazama khona abantu abangamthatha ungathini phela uyobethanda naye kahlahla kodwa mina ayikho engamenzeli yona ngemali esalukwazi akukhathalele kodwa ngimene kusuke kuukuthi nje kusuke enhlizweni ukuthi ngikuthengele yazi umehluko ukuphi umehluko
umehlo phansi kwami nawo ukuthi mina ngithatha imali yamakhehla ngizokondla ngayo. Amakhehla Wayifenza uthatha njalo imali ezalukwazi uzongondla ngayo. ake ayibo la muntu nkosamaso nesalukwazi kodwa nkosami ngakuzali salukwazi. okay suseshile yini uthi ungangizali Akekho umuntu ongamazi lo endaweni unezingane ezindala kunawe. hayibo Ingane ezindala kunawe kusho ukuthi engakuzala. Shuthi nawe nje singasho ukuthi ingane yakhe. Mina engangizala mina. Because imdala even noma wami, imdala kunomama ozala mina okusho ukuthi engangizala isalukwazi leso. Mina ngcono ngoba nguhlama nginje angihambi ngiyothatha imali yamakhehla lapha ngizoyidla. Mina kodwa into engisho ukuthi ngicela ukubuza mfethu. Ngoba usisethi nasembedeni ushaya udala. Wenza njani kwisalukazi? Or la manje okay mele nalokho futhi ngikusho phambi kwecamera. Ukusho phambi kwecamera nje. Wenza njani ifuhlulo kunelisa untanga yakho? Wenza njani emntwaneni omdala kunawe? Hawu Nkosi yami. Shuthi sona siqeda amandla akho. Ayikho lona. Phela mele ngisebenze mfethu. Yabo usebenza esakazini. Angishongo njalo. Ngithe mina mele ngisebenze. Usebenza ngoba mina la sithama icheck wena awusebenzi. Useyikuphi kusebenza? Isona nje esinginika imali. Oshuthi usebenza kusona angisho usebenza umphathi wakho kahle. Ngeke Nkosi yami yazi Nkosi yami. Yazi bethi uyangijwayela wena. Hayi angijwayela impela. Usulokhu wenza lo usho lo. Uthi angijwayela impela. Ungizwanisa nabafethu lana yini manje? Isona sizathu esenza ukuthi ngingakhulumi nawe lento sobabili ukuthi njengamanje usufaka inhlamba la. Hayi ukuthi manje uyangidakela, uthi vele uyangidakela. Mina igogwana kanjani? Yabo ukuthi ayikho into ebengiyenzile. Mina yonke into ebengiyenza mina. Yabo bengicabanga nawo manje wena uzongitshela nalento ungitshela yona. Hayi kahleni. Uqale nini uthandane nesalukazi? Angithandane salukwazi. Ukusihlaba uqale nini? Angisazi. Ngishuthi kudala. Angisazi. Aqonda ukusho ukuthi kodwa nje Shuthi mina nje leminyaka leyo 5 akusona salukwazi. Leminyaka leyo 5 ngithandana nawe ungenza isilima uyazi ukuthi unesigogwana sakho vele ozofika ulale naso mase sinisi. Leminyaka u5 mina bengikondla. Ngithengela ama gift. Ayikho mfethu ihotela la bese ngalibhuka. Malini ukondla umuntu? Uyakwazi ukondla umuntu? Ngeke phela ungitshele ngokuthi malini ukondla umuntu wena wazini ke wena. Ngazini? Angifuni ka. Wena ungenapho wena? Ngene ekuthenini ukwazi ukuthi uthanda. Uhlangana phi? Bese nitho leyo. Hayi mina ngikutshela lento engiyayazi. Isulimi la. Siqondisa ulimi. Awungondli wena mina ngondliwe isalukwazi sakho kahle. Isalukwazi sakho isona esingithengela ama gift. Isalukwazi sakho isona. Uba lapho suke esebenzile ukuze leyo mali iphume. Sengiqashiwe futhi. Uba uthi ngiyadayisa. Ukhona umuntu nje ungadayisa. Uyabona ngoba ulala nesalukwazi sikunika imali uyadayisa kahle. Udayisela abantu. Isalukwazi. Bongazongithatha wona kanjani. Uthi wangani uthi uyasebenza. Malinge nje. Ngiyasebenza. And futhi ngenzela wena. Uyazi ukuthi no yazi senze izinto zibe lula ukuze ungekwenzele mina. Ungeke uzulale nezalukwazi ngenxa ukuthi ufuna imali yokuthi wondle mina. Angivele ngiphume empilweni yakho. Uphume kanjani manje? Kanjani manje? Sesithandana u5 years. Ungani u5 years nawe isakazi naso. Ayikho. Into esakwazi into yamanje. Mina mfethu into ezocela yona wena. Into yamanje nje isakwazi. Ukuthi ulahla ini uselethi vele. Ulethwa. Shuthi nawe khona usumtholile. Kuyimanje akekho umuntu engimtholile. Shopho usho ukuthi uqonda ukuthini? Okuyikona ukuthi angisafuni. Uqonda ukuthini? Angisakufuni kahle. Usangifuni manje. Ngiyaphuma nje kuwena. Okay wena shuthi lo 5 years awuyilutho kwena. Uyini ngo? Mina uyi something la kimi. But ushare nesalukazi. Isalukwazi ngoba vele nami ngiyacabanga nami njengendoda ngayibona i-opportunity. Nayi opportunity. Ucabanga ukudraft iCV uyofuna umsebenzi? CV. Ucabanga isalukwazi wena. Uthenga ohlala phansi kwafika isalukwazi ekhanda kwafika imali. Kwacabanga mina. CV angazi ngifike ngisho grade 12 CV na ke into grade 12 ngingaqala grade 10 CV uba ungathatha mina usho ukuthi wabona ukuthi isalukwazi uba ungathatha mina sikwazile wona ungiseka
sanginika yabo yonke into nje sikuseke bhuti. kanjani Asiqhubeke nje. kanjani wena ususakaze yonke lento la kwamakhamera kanjani Angikhipha mina igama lesalikwazi, ngikhipha ukuthi lesalikwazi. hayi kanjani awena wangikhulumela amasimba lapha embe kamera hayi hawu ilento eyenzakala la ilento uthi fetha uhlangana naphi wena angazi kanjani Uhlangane ekuthenini wena ulala nezakho. wena ke isibindi sakho ukuthi nje uvuke nje ekseni wena uye kumumjidi uzokhala ngami For the fact that ayibo ngicela ukutshela into ongayazi umuntu wakho uzomshela uzomshela and ngizomqoma. hey na ngiyalinga nkosi yeah ngithi wena uyistansi wempu wena waniwa wena uthola nezalukazi alinga and abantu ufanele bengenzi lutho wena uyitshela ukuthi awushiye wena yeah ngimshela Uzenza inkinga. oh shuthi manje shuthi ngenza islima shuthi manje ngenza islima yeah ngifuna ukubonisa ukuthi nawe ungaba inyoni wena senze uyitshela ukuthi lengane le ngoba uyona shuthi manje ngiphatha kahle shuthi manje sochuza yena shuthi kahle hey uzizwa njani ima kanje ngoba phela awusuwe wedwa umuntu emhlabeni wena nawe inyoni ngakubonisa nami ukuthi nawe inyoni oh wenza nje ngimina Uyitshela ukuthi usuyakhala manje oh wenza nje ngimina Uyitshela ukuthi usile inkinga yakho. hamba nawe esalukazi ngithi mina wenza nje ngimina nami lengane ngayinika imali angithi wena unemali wena unemali angiboni la nayo ke imali mina yami akusiye esalukazi naye masuka la siyoyidla nalengane ngiyajwayelwa la ngiyajwayelwa la yeah nami nayo imali ngiyabuza nokuthi uyenza mina ngeke umshaye hayibo ngeke umshaye hayibo ngithi ngiyabuza into ezowenza yami wena uzowenza mina mina ngizoshaya wena umshaye ngibona ke ngeke umshaye angithi wena unswempu wena ujana nezalukazi utshela ingane abantu uthi usihlamba ngithi mina konke lokho bengikwenza bengenzeli nina ngesalukazi yabo lezipho lezi othi ubungondla ngazo ngeke ngihlule ukusebenza mina ngikubuyisele lezo ngesalukazi usebenzaphi wena usebenzaphi wena hey yazi bese musilokhu ukhuluma mfethu usungikhomba mina mfethu ngizokukhomba uzowenzani wena musa mfethu lokhu ngishayela kodwa mina ethi lengane yakho le ngizoyithatha angithi wena ustansi wempu wena uthathela intombi wena ucahlile ingane okay mina ngisafunani ke ngisafunani unizalikwazi hamba ufunza abazali angikwazi ufunani ngoba wena uyithola lengane ngoba kushuthi yakhandwa uwe angeke isuke kuwe ungenza isilima sakhe lo wena uthandana nesalukazi wena uqeda uzotshela ushuthi uyavuma vele ukuthi vele usukhetha lo vele ngiyamkhetha kalani nezalikwazi qale manje ukuthanda yena ngiyambona ukuthi he's way better than you okay pho mina bengibizelani mangisazowenza isilima ukuthi nizolunga wena musungijwayela kabi ngeke ushaye nabantu musungijwayela phela futhi uzomshaya kanjani umuntu mangathi sekuyintombi yami ngifuna ukubonisa mfethu uyabo sibuke ngibuka amanyala amanyali lento yenza nesalukazi inyama eshwapeni umncane ngayo uyoguga nini ngeke vele uthole umsebenzi because uyilandela amabhadi ufuna usheshafi khathela angithi ulanda amabhadi wena uyoguga nini mfethu sekwazi wena manje ngiyazi ukuthi umfana omncane metha ungangayo uthandana nesalukazi ibhadi lodwa sekuyibhadi manje yeah uba futhi uthi salukazi yabo bafethu ingane encane i2K 2K lina 60 abo wena lento yenzayo mina ngitshele ukuthi awuzeyikhokhela uzokwenza zomshaya uzokukhokhela wena ngoba umasaka nje yimi umasaka futhi umasaka wena ngitshela uzazisa izinto ezomasaka mina kutshela mina mina wena ini mina is not like ukuthi mhlawumbe lona ke mhlawumbe kuyena yedwa nami ngakubizela intombi manje hayi isalukazi besazofuna wena after this conversation ayikho intombi besazofuna uyayazi kodwa intombi yami sengitshela iqiniso uyayazi intombi ngiyasazi isalukazi sakho isalukazi wanawe nje obunjena nje unjena nje yimina hlekana manje hlekana ngihleka lento eshoyo ngiyaunderstand ukuthi indaba mina matric manje usuyazi manje wena usuyazi sangane lento eshoyo usengisiduma ukuthi nje mina ngihlale nawo 5 years kumele ukubonge lokho
Oh. Inhlanhla enkulu. Awusekuyinhlanhla. Hayi ngokuthanda kwakho manje ngoba usubona nanga uMasaka. Uyabona ukuthi ngoba ukuthanda kwami ngiyaphuma. Ngiyabuza ngithi mina njengoba na usubona nanga uMasaka la. Ngiyaphuma. Akuthi manje ngiyakumasaka. Ungalokhu ngibiza ngoMasaka ngoMbasela. Angeke ngilwe nawe. Unless mase ufuna ukulwa ngizokushaya lapho. Kodwa ngifuna ukukubonisa ukuthi ngoMasaka ozokuthathela intombi. Hayi. Iyodwa into engifuna ukutshela yona. Wena if ubona mina nguMasaka. Yabo lado ubamba khona ngoba kade uthi ungisusa uthi angibambe. Ngifuna ukubonisa phambi kwabantu, phambi kwekhamera. Buka. Masaka. Hayi mina shothi mbele futhi le lento lenzakala la mina kumele ngingabizwa la. Kumele mana kumele shothi sibize nathi intombi zethu la. Usakazi. Hayi woza naso vele siyakuso masuka la. Mina ngalokho ningifaka kule show yini. Uzongena. Hey. Ungahamba vele mina ngiphumile kwena. Hey.